ngenxa yokuthi ngumuntu obehlala hlale ebuye kuthande ukuvashela inkonzo. Ikhona futhi inkonzo engangavashela kuyona. Sathi kusakhuleka nje kusemnandi. Umfundisi wase eseprofeta enye intombazane eyithandazela le ntombazane yavele yahayiza nje indlela eyisimanga. Le ntombazane yayifake izinyo legolide, angisazi noma kwakuyizinyo legolide noma kwakuyizinyo lesiliva, kodwa kwakuphakathi kwalapho nje. Le ntombazane wayithi mayithandazela lo mfundisi ivele ikhale kakhulu, ihayize kakhulu. Usezeke uyachaza-ke lo mfundisi ukuthi le ntombazane ngoba ikhala kanjena nje, ikhaliswa ukuthi kunomoya othile enawo, umoya wasemkhathini. Usethi-ke lo mfundisi iyazi le ntombazane ukuthi kungani yafaka leli zinyo. Ithi le ntombazane ayazi, ithi ngesikhathi izizwa ithanda ukufaka leli zinyo yayingena umoya wasemkhathini, umoya wamadimoni. Iwona owenza ukuthi le ntombazane lena ithanda ukufaka leli zinyo, ngoba emkhathini le ntombazane yakhethwa. Le ntombazane emkhathini inkulu kabi. Emkhathini le ntombazane iyiprincess, ishadwe nedimoni elikhulu elinesikhundla esikhulu. Emkhathini le ntombazane yahlonishwa nje emkhathini ngenxa yokuthi nesikhundla esikhulu futhi unkosikazi. Njengoba-ke lo mfundisi ezama ukuyithandazela nje ikhipha lo moya kaSathane. Lo moya kaSathane wangena ngesikhathi ifaka leli zinyo leli, ngoba leli zinyo leli liwuphawu emkhathini lokuthi ungakhona. Ngingaqali ukuzwa into enjalo, ngake ngayizwa kwethathu. Engake ngakuzwa-ke ngethathu, ngezwa omunye ubaba echaza lento ethi umuntu nomuntu mayefa uya la ayesebenzela khona. Mawukuthi wena ufa nje wawusebenzela uNkulunkulu uye ezulwini, kanjalo futhi mawukuthi ufa wawusebenzela uSathane uya kuSathane futhi. Usiyachaza-ke uthi imoya iyakwazi ukuthi ikubone ngophawu ukuthi ungwayo noma awusiyowayo. Uthi-ke uma ufa kanti wena ufake ithathu, uthi ngaleso sikhathi leso uyayo ulandwa amadimoni lawa asemkhathini esho ukuthi wena ungumntwana wawo. Ngisho uNkulunkulu imbala akanalo ilungelo noma amandla okuwaphikisa lamadimoni, ngoba wena usuke unophawu, vele uyibhalile wena unophawu lokuthi ungasemkhathini. Ngaleyo ndlela ngisho uNkulunkulu usuke ngeke kwazi ukuthi ethi wena ungowakhe noma ekuthathe. Ngaleyo ndlela usuke wena uya emkhathini uyohlala namadimoni, uyohlala noSathane ngoba ungumntwana wawo. Ngesikhathi wena uzizwa uthanda ukufaka ithathu, usuke ungena umoya wamadimoni esekukhethile emkhathini ukuthi wena ube ngumntwana wawo, bese yakubhala ekubeka uphawu. Wena uzizwe nje uthanda ukufaka ithathu, kanti ngaleso sikhathi lesi usubeka uphawu, usukhethiwe ukuthi ube ngasemkhathini.